Sinyane mbube, sinyane nyama, Sinyane nyamboso, tungayihlaba mfana, tungayihlaba mfana. Siyabingelela babukeli besoshangane TV emakhaya. Babukeli emakhaya. Sise namhlanje asibuye. Ngoba sasinithembisile ukuthi sesizohlala siqhamuka njalo. Sizoveza ukuthi ikuphi okusha esikugayile. Siyacela kababukeli emakhaya ukuthi basondele bangakhohlwa ukusubscribe. Basubscribe mningi abaza kufunda kuleli ikhaya elisha leli Soshangane TV. Kuningi esikhuluma ngako. Siyakhulisana nangokugaya. Kuningi esikhuluma ngako. Kwahlukahlukene njengoba kushiwo kuthiwa lebiyakeni ukhalo lude kakhulu. Sithi asonibikela namhlanje ukuthi kunezinduku ezintsha esizigayile njengoba nibona lamabhakede phambili kwami. Lezi nduku lezi siphethe induku elumbo. Ilumbo lokucupha umfazi. Umfazi wakho mesimbona ukuthi hawu senokuhlupha, senokuqalaza kakhulu. Le nduku le sikhande sajula kakhulu. Ngoba niyazi ukuthi makugaywa induku, ilumbo kuyajulwa kakhulu. Le nduku siyifaka impande ezizigangi ezinzima. Safaka nebululu layazi lenyoka ithi ibululu babukele emakhaya. Safaka nale nyamazana abathi umthini. Nale nyamazana abathi umthini. Le nyamazane bayazi abaningi abakhulele emakhaya le nyamazane mayiphumele emanzini ithoyilesa la ngaphandle emanzini. Amasimba abanje ngaphandle lawo masimba abanye bawasebenzise kwakheni izichitho ngawo kakhulu. Thina sisebenzise yona ke lo nyamazana ukwakha lesi sicupho lesi sokucupha umfazi. Umthini ke abaningi bayawazi ukuthi inyamazana engenayo ayinayo indunu la ngemumva. Izinqa inazo la itoilet khona idla la iphalaza la. Lelumbo leli sifaka izilwane ezinehluke ezinzima. Lento ucaba ngayo la. Enkabeni urawonde lenkaba yakho nale mvlapheni. Khona nokunye okuphuzayo umoya kumfazi olala na. Lento le bese seyihleli lapha igadile kumfazi ongenayo iyamodla kusho ufike nekhondom. Siyamkhalela. Mase imshayile lento ngeke azakwazi ukuthi alapheke ngokuthi kufika umuntu othi uzomchatha ngembiza noma uzomusebenza ngobuqilo obuthizo ngoba manje ivala nayo indunu mothi liyangena uchatha lisangeni njoba manje lelumbo selikhande ngalesilwane. Umthini awunayo indunu yokutoilet yonke into iphuma emlomeni. Methi uthi uyaphuziswa lo muntu okumlapha kuyabuya ngaphezulu. Ayikho inyanga ephinde imelaphe mase sikunikile lento uma ubona ukuthi umakoti wakho uyahlupha kodwa sike sikujabulela ukuthi ufike umuntu oseganiwe. Kungafika umuntu othi uzocupha intombi. Le nduku ke babukele emakhaya uyakwazi ukuthi uyilande lesigodlweni. Uma kodwa sewuganiwe ngeze umuntu ozothi hayi ngiyocupha intombi ngoba le nduku inehluku kakhulu. Akufuneki ukuthi sinike umuntu othi uyocupha intombi, kufanele sinike umuntu othi mina ngiya kumakoti. Noma ngiya kwengoduso yami esengiyibona ukuthi hayi sinokungihlupha manje. Kunezinto engisengingazeziboni kahle. Noma ngikhuluma naye sengimbone WhatsApp nabantu engingamboni kahle athi mangisondele efonini yakhe abe lokushintsha ebusweni. Uyakwazi ukubona umuntu wakho mase sekukhona abanye abantu abasondele kuye. Lento ukukhehla lami bakhehla khona nesinye isichitho njoba sesike sakhuluma nangesichitho. Mawuthi khona ukubona ukuthi akukuhle noma umsebenzini sakhuluma ngayo lenyamazana umthini. Lo mthini lo ziningi izinto esenzile ngawo ngoba khona nesichitho esisakhile. Makhona umuntu oxhaphazayo noma isemsebenzini noma ikuphi la lihlanganisa khona lento siyakhe ngawo amasimbo omthini. Lesichitho lesi sasifaka nezinye ke izinduku ezahlukahlukene. Lesichitho mathi uyashaya uyashaya uyahamba ehlathini ungabonwa imuntu ufike sewuyatoilet la uyaqeda sewuyayithatha le nduku ke sewuyivuvuzela kulamasimba akho lawo sewuyasho ukuthi ozibalibali belobani ngabahlukanisa kusukela namhlanje inkabe khona inyanga eyobelapha mawukuthi umfazi wakho usejola nenye indoda uyaziyo noma kuthiwa ile ndoda yakho seyiyakujolela uthi ngiyabahlukanisa namhlanje ingabukhona inyanga eyobelapha. Hamba zabe empishane sewuthatha imbokodeje uyithi phunga mathi uyakhuluma kuyona ushala mama. Lento iyasakazeka usabheke emuva. Sisakhuluma ngayo lenyamazane kumthini.
le ndlela lesisebenza ngayo. Le nto siyigangise kakhulu, siyifake kusha amasimbi eGovlenja, le Govlenja lilumayo elinolaka. Funa mawukhanda isichitha ufake lezi zinto ezithi banganakelela ukuthi zibe nempi. Le nto siyigangise ngenza indlela eziningi, safaka nenduku eziziqhwakha. Khona le nduku abathi umphithi, ukuthi bathi bahleli sibasajola kuphithike le nto ivuke balwe. Siyigangise kakhulu lezi nduku lezi. Izona ke induku esiniphathele zona namhlanje babukele emakhaya. Kodwa le nduku mase sewungena ekhaya makuthiwa ubuya koyenza ehlathini, kunenduku enyogeza ngayo, so ususa le ithunzi ukuthi lingakwengami lesichitho. Ngoba ungenzeka futhi ukuthi uyashaya ngetshe le nto igxuma ikuthele le enyaweni. Suke senzela lozo zimo enjalo. Induku engathi ungathi mawusenza lesichitho ushiye uyenzile. Le nduku yawazi nokushaya neNdiya, amakhona iNdiya elikuhlupha emsebenzini, ngoba siyazi manje indawo inkampani esebenza kuzona kunamaNdiya ahlupha kakhulu. So umemeza le Ndiya ukuthi axabane nalabaqashi noma lo mlungu okuhluphayo noma lezi nduna ezikuhluphayo, umemeza ukuthi sengiyamqhatha manje nozibani nobani usho uvuvuzela lesichitho. Uvukeliwe wonke umuntu emsebenzini asho ukumqeda. Kodwa ke lezo zinto zifuna ukuthi uyozithathe ngoba uyoganga, sifuna uyozithatha ngoba uyokwenza into eqondile obona ukuthi ime endleleni yakhe ivimbele. Yebo babukele emakhaya, sithi ke njengamanje sicela ukuthi okwanamhlanje ke ikona siniphathele kona lokhu kulo mgodla kodwa siwuphethe. Sicela ningakhohlwa ukusubscribe, kuningi enizokufunda kuleli khaya iSoshangane TV. Kuningi kwahlukahlukene, sizakhulisana. Bakhona enifuna ukubuza nama comment nibuze futhi. Akube njalo.